Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. Fanny here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mase ngithe video ngayithatha serious ngisuke ngenzela ukuthi imizwa yakhe ingaphazamiseki. I-update le. Makhumalo ufunda ukudubula, ufunda ukusebenzisa ispam noma ngisho kanjalo. So abalandeli ke beshow Uthando Nes'thembu abanye bayathanda ukuyidlalela, abanye bayathanda ukuthi ke becomment izinto eziseceleni. Laba bathuma yeni nomacele ababheka amagama abo begawule bebheke obehlale bephekhile ngoba uma Makhumalo ubhizi ngiyazi ukuthi lokho kusuka ekudlaleni. Akekho umuntu vele ofisa into embi, abantu bayadlala. Mina bengikunikeza i-update ukuthi uMakhumalo ubhizi. Ziningi izinto azenzayo. Into engiyibuza yona ukuthi kanti kwenzakaleni kwi-RHOD because maningi ama-events uMakhumalo awenzayo ubezokwazi ukuqhubeka abe khona laphaya kwi-RHOD Royal Housewives of Durban, kodwa-ke akabuyanga ku-season 3. Bajoyine ku-season 2, ku-season 3 wangabuya bakhona abasha. Ziningi-ke futhi nezinto ezenzakala ku-RHOD ukuthi nje isikhathi mina siyangiphika okwamanje. Hayi-ke guys, ningayithathi yonke into esikhulumayo serious, okunye sisuke siyidlalela. uMakhumalo ubhizi, ikhona futhi enye i-talk show ayenzayo nomacele ezomshado. Bese ngiyibukile, ngawafunda ama-comments abantu ku-social media. Ikhona futhi i-video engizoyenza-ke ngabo uMakhumalo nomacele nale talk show abayenzayo besiza abantu abaney'nkinga abashadile or abathandanayo. Thank you so much for love and support. Masidlala siyadlala, ngizoyigcizelela leyo. Makudlalwa kuyadlalwa. Netone futhi uyayizwa ukuthi hayi le ndaba le is-serious. Akube njalo ke bazalwane. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye yo.